ukuphathisa asikubingelele sikwamukele kwi-channel kama koxelana nokuphasa oningi isibile la kwi-channel yakhe nginqa phambili ukuzama ukuthi sichaze amaphupho awu-10 okwanamuhla. Siyabonga ukuthi niyaqhubeka nesibekezelela, siyaqhubeka ukuthi niyaqhubeka niyasubscribe niyabukela ama-video ngenza kwethu kulo mhlaba ukuthi sikwazi ukubekezelelana ngaso sonke isikhathi. Ngiyafisa ukuniphendula ngesikhathi kodwa ngenxa ukuthi kuningi nami engikwenzayo bakwethu kwezo ukuthi ngakwazi ukufinyelela, kodwa nje lokhu ngisho ukuthi ngizokwazi ukuthi uma isikhathi esikhona sikwazi ukubuyela. Unyaka uthafu kubi bakwethu, akusafani nanyaka odlule. Unyaka wokugcina kuvele ube thafu kakhulu ngoba kuningi ufuna ukwenza ama-research, umsebenzi isikole ufuna ama-research, bafuna sibambe ngapha ikaze kwethu okwenza ukuthi kube nzima ukuthi sikwazi ukuthi sibuye ngesikhathi. Fune siyinkonzweni abantu abafuna ukuchazela amaphupho bakwethu baningi kakhulu ngoba kufuneka sikuveze ukuthi abanye ba-emaila, abanye WhatsApp, abanye baya ku-Facebook inbox, then abanye sinabo la ku-YouTube. Ubamba kubeka ngami bese ngaba sendaweni eyi-one because now you end up confused ukuthi uphendule umuntu manje ungamphenduli sewuphendule umuntu ngoba nalo WhatsApp phela mhlawumbe ugcina uthi ngiyabuya ungasabuyanga ku-inbox yabo ngapha ku-email ngapha ku-YouTube. But uma ikhulu i-channel sizozama ukuthi sithole isixazululo kule problem, but I will definitely try by all means ukuthi ngibuye noma sengilate but ngizobuya kumuntu, noma sengibuye late kodwa ngizobuya kumuntu. uNkulunkulu ngathi angakwazi nani niphe ukuhlakanipha nikwazi ukuthi okunye nikwazi ukukhishana ibodhayo lokusho ukuthi ayikusho ukuthi umhlaziye ukwazi hayi yabona that wisdom from God. Cela kanti asivele singananazi singene la sichaza ukuthi uma kwenze uphuphe uthwele kumthwalo, lolu kungaba uphawu uphupha uthwele ekhanda, umthwalo uyakusinda, uthwele into ukusinda ekhanda engumthwalo. Le uphawu olubi olusho ukuthi ukhona umzima obhekene nabo njengamanje noma osekungahle ubhekane nabo very soon. Hamba ufunde la uMshumayeli 8:5 futhi ke noma ngubani ogcina umyalo wakhe ngeke alimale, futhi inhliziyo ehlakaniphile iyokwazi isikhathi nenqubo efanele. Kanti la uma ngenze kube umuntu ophupha-ke la izitha noma isitha sakho siboleka izicathulo zakho, umuntu oyisitha sakho uma eboleka izicathulo zakho, lolu uphawu olubi olusho ukuthi loyo muntu loyo noma loyo muntu ufuna ukuphazamisa i-relationship yakho, noma ufuna ukuphazamisa umshado wakho, noma ufuna ukuphambanisa ngezinto zakho. Kodwa hamba ufundela kumahubo 34:6 ithi-ke incwadi, lo ompofu ukhale kakhulu uJehova wezwa wamsindisa kuzona zonke izinhlupheko zakhe. Khala kuJehova, khala kuJehova uNkulunkulu uzokuzwa. Kanti futhi la uma ungenze uphupheke isithwathwa uphawu futhi lolu futhi izinto zakho zikhambele kahle, noma-ke ngeke zikhambele kahle very soon. Kanti futhi ngasho ngendlela ukuthi umuntu ongumfuyi, umuntu owumlimi futhi izinto zakho ngezihambe kahle lapho ehlangothini lokulima, isivuno ngesihambe kahle. Kanti-ke la uma ubona izaga hamba ufunda izaga 18:10 ithi-ke igama likaJehova lingumbhoshomo namandla olungileyo ugijimela kulo bese uyaphepha noma bese uyalondeka. Balekela kumbhoshomo uze nawe ulondeke, balekela igama likaJehova uzolondeka. Kanti uma uphupha kumenze emfuleni, uphupha-ke ugwiliza, ngenze uphupha usibona uyagwiliza noma uyamenza, uphawu olubi lolu lusho ukuthi-ke uyexwayiswa-ke ukuthi-ke ngahle ubhekane nobunzima nokuhlupheka esikhathini esizayo empilweni yakho. Kanti-ke lokhu ungakwazi ukuhamba ubuye lapho kuJehova ngokufunda amahubo 118:6-7. uJehova ungakimi, ngakho-ke angiyobesaba yini abantu abangayenza kimi. Yebo uJehova ungakimi, uzongisiza ngizobhekana-ke nokunqoba kulabo-ke abangizondayo. Kanti uma uphupha kubona noma uhlezi nesitha sakho, ngenze kubona uhlezi nesitha sakho, uphawu luxwayisa ukuthi-ke wena ujwayelene nabantu ababi abasondelene kakhulu naloyo muntu oyisitha sakho. Uyakhonjiswa ukuthi umuhle nesitha sakho kuthiwa kunabantu osondelene nabo abajwayelene nomuntu oyisitha sakho. Funda kuDuteronomy 20:4 ngokuba-ke ngoba nguJehova uNkulunkulu wakho uhamba nawe ukulwela ey'theni zakho akusindise. Kanti uma uphupha futhi umzali wakho ekuthethisa nje
sikhuluma ngomzalo sadlandlavana uma uphupha ekuthethisa uphawu olubi lolu lusho ukuthi-ke kungenzeka uzoba ney'khathi ezinzima noma uzoba ney'khathi ezingemnandi empilweni ngenxa kunamaphutha athile mhlawumbe obhekene nawo azokwenza ukuthi akuhluphekise noma iy'khathi zakho zibe nzima empilweni. Hamba ufundela ku-Isaya 54:17, kepha ngalolu suku oluzayo asikho isikhali esilolelwe ukulwa nawe esiyophumelela. Uzothuliswa wonke amazwi aphakanyiselwe ukukubeka icala. Lezi zinzuzo ziza kujatshulelwa izinceko zenkosi. Ukulwela kwabo kuyakuvela kimi mina Jehova ngikhulumile. Kanti uma uphupha-ke la uthethiswa futhi uphawu olubi olusho ukuthi-ke awulungelwa lutho wena njengamanje, noma awuzulungelwa lutho esikhathini esizayo, noma awuzukuphumelela, noma kunamaphutha owenzayo wena azokuhluphekisa very soon. Kanti-ke la sithi ngiyafunda izakha 1:33-24, kepha-ke ongilalelayo uyakuhlala ngokulondeka anethezeke angesabi ububi. Ndodana yami, uma-ke wamukela amazwi ami uyilonda kuwe imiyalo yami. Kanti futhi la uma kwenzeka uphupha ulwandle, uphawu futhi lolu luhle olusho-ke amandla esiphiwo sikamoya onaso wena, futhi olungasho inhlanhla nokuhamba kahle kwezinto zakho ekusaseni lakho. Uma ukuthi kodwa ulwandle lolu belungagubha amagagasi ngolaka, bekulwandle oluzothile olucwathile kahle, lihamba ubona lusesimeni esihle. Funda kumaHubo 20:4 ukwazi ukuthi ukleme lezi zinto. Kwangathi-ke angakunika-ke okufisa-ke inhliziyo yakho futhi afeze wonke amacebo akho, usho njalo la amaHubo. Kanti la uma ngizokuphupha amasi angabonakali, amasi futhi angekho muncu, uma ukuthi uyawadla uphawu oluhle futhi olushokisa ukuthi izinto zakho zihamba kahle, noma-ke zingahle-ke zihambe kahle, zihambe ngendlela ofisa ngayo maduzane. Hamba ufundela uDuteronomy 28:3-6. Uyakubusiswa emzini, ubusiswe nasensimini. Uyakubusiswa noma-ke kuyakubusiswa inzalo yesisu sakho, nezithelo zomhlaba wakho, nezithelo zezinkomo zakho, nokwanda kwezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Ubusiswe ubhasikidi wakho nesitsha sokuqovela. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho futhi ubusiswe nasekuphumeni kwakho. Kanti la uphupha-ke intwala, uphawu olubi olusho ukuthi kukhona abathakathi abakugadla-ke ngesichitho, bakufaka isichitho, bakuloya, bayakuchitha abantu abamelene nawe. Hamba ufundela abaseThesalonika 2 chapter 3:3, kepha inkosi ithembekile izokuqinisa ikuvikele komubi. Ilawo mazwi siqinisa ngawo, sibambe lapho. Kodwa ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa uqhubana nisibuke, ningakhohlwa ukuthi ni-share amavidiyo, ni-comment, nibuze imibuzo. Siyabonga ubona mnikelo omkhulu esikufuna kuwena nesicela kuwena ngokusithoba. uNkulunkulu ekulona, uNkulunkulu ekubusise wherever you are, whatever you wish for yourself, engathi uNkulunkulu angakuletha.